Jange matriko Jesu ngomela amanzi Jesu omile imphefumulo yethu ngoba ebona ifulo ofakazi haqile ebona isixuku esisemkhathini efisa ukuthi sisindiswe siyezwe lesihlanu ngomile wayiqala uJesu kusho ukuthi ngomile akuzukhuluma ke kabanzi sizotetela abazolikhuluma lapha John 19 verse 28 Pathola umfundisi wami Reverend S.G. Nkosi esebona oBhayibheli WP Xaba esekulandela indodana ezolandela noBhayibheli ubongani wakasithole angisezukusuma abazalwane Nkosi ngibusise iseza phambili Wathwe inkonzo Kuba lohlelo Ibandla lonke laNkulunkulu ngenibingelela egameni elihle leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ivangeli okuloba kuka Johani isahluko u19 Ivesi yamashumi amabili anesishiyagalombili Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke wathi ngomile uma benzongivumela kahle lengoma ngizoqeda bese ngihlala phansi 170 verse yokuqala neyokugcina
ilokho nje ngomini uma kulungiselelwa ukuhlushwa kukaJesu simbona okokuqala eyogcotshwa eBethania athi uMaria ngamafutha enani elibizayo athi uJudas Iscariot athi bekenzela abahluphekayo athi uJesu myekeleni abanondele usuku lwami lokugcina qhubeka ukuhlupheka kwaJesu siyamuzwa athi ngiphakanyiswa phakanyisela ezulwini athi ngizobadonsa athi ngibadonsele kubaba ngiyaqhubeka ukukhathazeka kwaYesu uthi inhliziyo yakhe ithi usiza uthi ngiqinisile uthi kukhona phakathi kwenu oza kungikhaphela lethethe iqala endleleni ebheke Dolorosa hathi uYesu ngazo zonke izinto hlukana ukuhamba kwakathi uvuma ingoma ethi singangidakumbisa inhlungu nokufa sengiyibona iKhanada engunaphakade ngoba ezosindisa wena muzwe manje selishona ilanga sekushintshile nasezweni uthi ngomile bakhona abantu uJesu abomile